Ithi comment uyayedwa owahlehlisa ulwandle. Ngingaza kithi bakhona abanye abantu abenze izimangaliso kodwa bakhetha ukuthi babe honest bangayibiza ngoNkulunkulu. Kodwa izwe lababiza ngoNkulunkulu. Sibonelo nje. Ngaliyane eKongo kunomfowethu okuthiwa Simon Kapango, Simon Koko. Leya muntu wayevuka ekufeni, evusa abantu ekufeni. Bemdubula phinde avuke bamdula baze bakhathala uthe isuka ngelinye ilanga abagqilazi wakhipha inhliziyo wayiphatha ngesandla kanje bakhombisa bamupha igama lokuthi yena uNkulunkulu wamandla nezimangaliso waziwa ngokuthi uBlack Jesus. Manje ngazi ukuthi nihwayi ngaphezulu manicabanga ukuthi uyedwa umuntu owenza izimangaliso akunjalo. Ngaliyana egamba khona umuntu othiwa Kunta Kinte bafethu wayihlala ngaphansi komgede wayini island yakhe wakusuka umongameli makuthiwa baxake lezi idalo ezinkulu efana nenkanyamba beyocela khona amandla makuthiwa baxake ulwandle liyakhulu yabagugulo wayilanda lapha ngaphansi ehlala nezinyoka nani yena futhi wafundisa inkosi yase-Ethiopia ukuthi ihambe namabhubesi ibe nobudlelwane namabhubesi. Manje lezi imangaliso engicabanga ukuthi zenziwe umuntu oyedwa ngisasho namanje bakhona abanye abantu abazenzile lezi imangaliso. Izwe ladideka lacabanga ukuthi yena bangoNkulunkulu. Bashaya uvalo bathi hayi lutho. Sithunyiwe sizithunywa. We are messengers. So ingakho ngithe mina abantu abaphume eKZN. Abaphume eKZN bebheke nje iAfrika yonke imiqondo isabalala. Ngapha eGibhithe khona umuntu okuthiwa uImhotep. Imhotep yena wakhanda ipyramid yale eSaqqara ekhanda ngetelepathy ngengqondo ebuka nje kanje wahlangana ihlabathi kwakhandeka le pyramid leya. Yena umuntu owaqala ukuqamba amagama lawa emedicine ochlorophyll nobani lamagama nje emedicine ingakho kuthiwa udokotela womhlaba. Ladidekizwe bacabanga ukuthi yena uNkulunkulu kanti cha. Uye futhi owaqala ilokhu lezi impawu lezi eziqotshwe ematsheni iqopha ngwaqo. Mase si understand the principle yakhe singa understand ukuthi okhokho yini ndaba babebhala izimpawu namakhoyikhoyi ematsheni. Isixakaxaka lesa silaphana eMpumalanga kule ndawo kuthiwa inzalo yelanga singa understand ukuthi lezi impawu ezaqoshwa okhokho babeqonda ukuthini ematsheni mangase si understand ilokhu indaba kaImhotep dokotela ongqo izwe lonke ladideka kwathiwa uNkulunkulu wodokotela. Manje lezi imangaliso bakhona abanye abantu abazenzile baze Eastern Cape isingayishiya inkinsela awathi uyiphethe isandla sikaNkulunkulu ngakho ukuthi babedidekile bengasazi ukuthi yena kathatha uNkulunkulu bani. Manje akithi ngisasho namanje akusiyena yedwa inkosi yasekuphakameni eyenza izimangaliso. Ulwandle balijikisa uEnoch Mgijima lahlehla lalalela. Nakuyo lencwadi yabagqilazi ke iBhayibheli noma ngahambisani nalo. Ukhona umuntu wayenza izimangaliso egcineni lokuthi abomphosoli Pawuli. Khona lapho umuyifunda le ncwadi lapha ayesezenza khona izimangaliso. Esethe medlula nje kusukuma ishosha zisukumiswa izithunzi. Kuluma ulwandle nakhona abapostoli sebedidekile. Baze baguqa abantu. Wakhetha ukuba honest kuyo le ncwadi leyana. Wathi ningakwenzi lokho. Nami ngumuntu njengani. Manje akithi namanje ngisamile bakhona abanye abantu hayi uNkulunkulu abenze lezi imangaliso ezenziwe inkosi yasekuphakameni futhi sibahlonipha bonke sibathanda bonke. Niphile bafethu niphile.